Khona into enjalo. Khona into enjalo. Angithi kunentshumayelo engiyishumayela kulezi insuku Dlokovu ethi amaphutha amane indodana yolahleko engawenzanga. Sengishumayela iminyaka ngamaphutha amane eyawenza. Bengingakaze ngiwabone lawa engawenzanga. Kanti yilawa engawenzanga enza ukuthi kushunyayelwe ngayo. Ngoba phela ngoba phela asikwazi ukushumayela ngamaphutha ewenzile ebhaliwe. Uma ngabe sishumayela ku revelation level funa siyodiga lawo engawenzanga. Ngoba indodana yolahleka into enza ibe powerful ukuthi khona into engazenzanga. Ukube yazenza ngabe asishumayeli ngayo. Ngesikhathi impilo ishaya, ngesikhathi impilo ishaya iziyofuna umsebenzi ezingulubeni, lento yokuthi ingayibulali, imistake enhle engayenzanga ukuze izorestoreka. Kwalento yokuthi indodana olahleka isivume isimo sokuthi isimo njengamanje sithi anginalutho ngiyashayeka ngiyofuna umsebenzi yayinamandla ngoba enye into eshaya abantu balezi insuku uku-acta ngathi basizakele kanti abakasizakali. Kanti khona isikhathi efuna kubonakala ukuthi ngishayekile njengamanje ukuze angirestore kunokwenza ngathi ngirestoriwe kanti ngisashayekile. Ngize ngishumayele ngishayekile. Elokugcina iphutha nje ngoba ngisiza wena Pholo ngoba uthi uyafuna. Elinye iphutha indoda yolahleke ngalenzanga ukungaphambanisi ukuthi yona kubani. Ake azange lapha nithi ngizo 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 ngizoya kwababa omkhulu ayongikhulumela nobaba ngoba sengahamba isikhathi eside yathi ngonile kuNkulunkulu ngonile nakubaba and angifuni umuntu ozongisa kubaba ngizoya kubaba ngoba enye into ebambezela ibandla lezi insuku sithi sazi la sone khona kodwa sisola abanye aba yabo lo mfana iphutha lesina angazange alenze ichapter yonke akukho lapho esola khona omunye umuntu uthi kone mina. Abantu balezi insuku bafuna abantu abazobablamela izono zabo, bafuna abantu abazobablamela ubuthakathaka babo. Uthi lo mfana yima wonile futhi ngendlela ayeyimisele ngayo, lithi iBhayibheli uyise wambona esekude. Uma uyise emgijimela ngothando embamba, lo mfana akashongo ukuthi hayi ngoba ngathi si right nobaba, angisale sengiyiyeka into ebengizoyitshela ubaba. Wathi embona ukuthi ba right nobaba, wathi baba ngiyalamukela uthando kodwa ke sime kancane khona into ebengithe ngizoyikhuluma la. And noma ngabe sengamukele ngalolu thando angeze ukuyishintsha into engizoyikhuluma la ngoba into engibhedisile into engayisho mzukwana ngihamba into ezongiqondisa into engizoyisho mangibuya into yama iyona into yezenzo into yamagama engawasho ngihamba into ezongiqondisa amagama engizowasho mangibuya. Sacela ukukhuluma baba. Uthi mfana indaba yami yokuhamba nemali kababa kwangesiyona imistake, imistake yami yokuqala amagama engawasho kubaba. So njengoba ngibuya ngibuyela ukuzosha amagama ngoba mzukwana ngihamba ngihamba ngamagama. Asikho ke kulomfana simyeke. Simyeke. Khona inhlupheko eyilingene mina ekumele ngingene kuzo. Ngingene bathandekayo basentabeni. Ngithi mangiphuma bese ngithi kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngazi imiso zakhe. Khona ingoma eziculela ubumnandi kodwa khona ingoma oyicula usuphumile usuthi ukube wena wawungenathi ngabe safele endleleni. Njengoba simi la ngizokhuluma imessage engathi iya confuse. Kune message otshelwe yona ukuthi unyaka wakho lo, ukuthi unyaka wamandla wakho lo, unyaka wokuphakanyiswa kwakho. Iqiniso elingephikiswa, kodwa nawo lo nyaka uza nezinhlupheko zawo. Nawo lo khona izinto esizongena kuzo, kodwa kumnandi ukuthi asize ukungena sisodwa, sizongena samba nomdala wezinsuku. Kungaloko unyaka uqala sithe asizukubambe kaMay intaba, sizobambe kaJanuary ukuthi eqaleni kwezinto baba nakulonyaka ngena nami. Ezinye izinto sizothithibalisa amandla azo ukuze la ngishayeke khona ngonyaka odlule ngingashayeki khona kulonyaka, la ngibambezeleke khona ngonyaka odlule ngingabambezeleki khona kulonyaka. Esikhathini esiningi uhambe ma wami ucabanga ukuthi umama oneyinkinga, namhla ngizokunika igama lakho. Awusiyena umama oneyinkinga kodwa ungothile. Ngothile. Unegama ungothile. Listen to me bazalwane. uNkulunkulu ngimfundile. Nikhona? Nikhona entabeni? Ukuba njalo maye ezokunyusela ezingeni elilandelayo kuba nempi ongena kuyo engalwi nawe elwa nezwi elikhulunywe kuwe ukuthi lingafezeki. Nikhona? Inhloso kaSathane maye athekha uthwala akusikhona ukushaya uthwala maye nani engcono ngani, kodwa ukuthulisa imessage ebekwe kuthwala ukuze uthwala ezoba ordinary njengabantu bonke. Into wena eniyibanga noSathane yidamage oyenza kuye. Kukhona into baba uMsima ngeke ngiyikhulume kule nsuku, ngeza ukuthi abanye abantu abangizwa mangithi kwangathi kungabuya imvuselelo yokuthi makume itende uSathane namadimoni balinyazwe ukuma kwetende lemvuselelo, kungalimali abafundisi abathi njengoba kumele litende kungahle kuhamba abantu bami, abantu bami bangahle bayonikela, ngoba itende lanamhlanje lithusa ibandla, alimthusi uSathane namadimoni, ngoba abangahle balahlekelwe yibandla, uSathane namadimoni ngeke balahlekelwe. Uzwa ngisho umuntu eorganizer athi lemvuselelo asiyibeke ngomhlakabani, ingabi ngomhlakabani, ngoba funa siyihlakaniphele imvuselelo, singayibeki nje nomaphi, siyibeke ezinsukwini ezizokwenza ukuthi imvuselelo uma sikhuluma nabantu basizwa abantu. Yini nenze ngathi aningizwe ebusuku namhlanje? Funa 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 ucheck ukuthi njengoba uyisa kwaNongoma idate oyisa ngayo izobhalansa yini, ngoba akufunekanga uyise imvusele ebantwini bengenalutho, ngoba njengoba siyimisa nje nathi sibheke ukuthi sotholani kuyo more than ukuthi osithumileyo uzotholani kuyo. Lord, revive us. Revive us. Okuningi esibhekene nako akuveli esitheni, kuvela ngoba silahla iprinciple yomthandazo. Angazi kwelakho dlokovu, kodwa zonke indawo makuthiwa iconference yobani, i-dress code izoba nje, ispeaker ubani, kuyanyathelwana. Njengamanje emabandleni onke sisemthandazweni, sithandaza nezitering zamabandla, osibanibani ababonwa, bayobuya emva kwe-21 days fasting, khona engakaze zilibeke ngisho ilanga elilodwa ngoba ubabizele emthandazweni. Enesikhathini esiningi abangekho emthandazweni yilabo abaseyinhluphekweni ezinkulu, yibona abangekho emthandazweni, ngoba kunabantu abasebenza nje ukucela ukuthi ngicela ningithwale, ngicela ningithwale, kanti iBhayibheli alithi thwalanani, iBhayibheli lithi masithwalisane imithwalo. Hayi, lithi iBhayibheli sithwale wena, hayi lithi iBhayibheli sikuthwalise imithwalo nawe silekelele. Manje oneyinkinga uphathisa thina esiyemthandazweni imthandazo, kodwa lapho esithandaza khona akekho yena, akekho yena. Alithi iBhayibheli thwalanani, lithi iBhayibheli thwalisanani. Ini bathandekayo imithwalo? Wo unenkinga emshadweni, sobe sikwi fasting ngeviki elizayo, sicela ukuzothandaza nawe. Akekho uhleli kulomshado oneyinkinga. Ngendlela iconfusion egcwele ngayo, abazane bethu abekho emabandleni. Mawuthi uyalandelela asikubone ebandleni, athi mfundisi ngendlela engineyinkinga ngayo, ngithi ake ngibe ngasekhaya kancane. Inkinga isekhaya, nami ngithi ake ngibe ngasekhaya. Okusho ukuthi kule inkinga ngizokhishwa yini mangihleli la, inkinga zingakhona ngakhona, ngoba kahle hle umuntu onenkinga ezinkulu yena bekumele athi entabeni kaJehova ilapho engiyakhona, ngoba entabeni kaJehova kuyabonelelwa. Kodwa kunalokho abasentabeni yilabo engekho isidinga beze naso, abanikazi beyidingo abekho entabeni, bayadeclare, but it shall be well with me. The Lord will fight my battles. The Lord will make a way for me. uNkulunkulu uzongilwela. uNkulunkulu ngenelela Jehova. Vula Jehova. Phendula Jehova. Emthandazweni asim instruct ukuthi akenzeni. Size kuye somnika inhliziyo. Ithi imbongi yecilongo sikhathi somkhuleko. Ithi ligugu lamakholwa. Ithi kulapha abazalwane amandla Amandla ayatholwa. Ivesi elilandelayo lithi masisemthandazweni sivula inhliziyo. Khona inhlupheko ozongena kuyo. Ikhona inhlupheko engizongena kuyo. Kodwa into enginikeza uloyiso enhluphekweni engingena kuyo ukuthi ngisuke ngangena nobani enhluphekweni. Into eyenza oShadrach noMeshach noAbednego babe ngcono emlilweni ababefake kuwo akusikhona ukuthi kwakufakwe bona, kodwa ukuthi before befakwa badeclare into ethi uNkulunkulu wethu unamandla okusikhulula, futhi noma engasasikhululanga ke kulungile, kuyohlala kwazeka ukuthi kunabafana abathathu abangazange baguqa, banede basho njalo. Indoda yesine yangena emlilweni, ingenela ukuthi kunabantu abaredi ukuyifela lento, noma ngabe bayareceive noma ngabe abareceiveanga. Incwadi yamaHebheru ithi abanye baze bafa bengazamukeliswanga lezi zinto, kodwa bafa bethokoza. Kwangathi ungaphuma umoya wezinto ebandleni, ke kungena umoya wokulambela yena. Sithi masiya kuye sicula into ethi inqaniwe inhliziyo inqanele yena. Bangakhe ebusuku abathi nqaniwe, nqaniwe. Sengizothandaza, ngicela ukunifundisa ilanguage yaseyinhluphekweni. Uma ubona umzalwane engene enhluphekweni ethize, uma uhlangana naye, this is the right way yokum-address. Hey, sizwile, sizwile ukuthi uthenjiwe, sinawe ngomkhuleko. Ikhulelwe ingane yakhe, uthi wena sizwile ukuthi uthenjiwe, ngoba mhlambe uma bekungafakwa wena kulesimo angene kuso ubungeke usurvive. Yemntaka baba, are you aware ukuthi abanye abantu mabengangena kulomshado wena okuwe bangeke bayiqeda ngisho i3 months? Are you aware ukuthi abanye abantu mabengahlala kule family wena ohleli kuyo bangeke bayiqeda ngisho i2 months? Kodwa uNkulunkulu ukugcobe wakuwayarisha ukuthi ukwazi ukusurvive kulesimo kuso. That is why kungamele ufele esimeni sakho, ngoba kunabantu abazongena esimeni esifanayo bese ubheke emuva uyabafakazela ukuthi uma ngabe uJehova wenzela mina, uma ngabe uJehova wanqobela mina, nawe uzonqobela. Inkinga esibhekene nayo kule insuku, siswele abantu abaphethe indaba yabo, ngoba bonke abantu bafihla indaba yabo, kanti indaba yakho ingaphilisa umuntu othize. Cela umcele umakhelwane othi ungafi nendaba yakho, mtshele thana ungafi nendaba yakho. Ungafi nendaba yakho. Lezi insuku umoya wami unomsindo, my spirit baba uzwani nomsindo ngechaos eyenzeka ebandleni likaJesu, yenziwa abantu abafuna ukuphila isinoma kanjani. Bathi mabexakwe impilo yabo bese befuna ukuzonekela ibandla impilo yabo, befuna ibandla lisympathize nabo ekubeni benza ama decision besober. Enye yento esizoyiqeda kulonyaka umoya wokungcoliswa kwamagama ezinceku zikaNkuluNkulu, engcoliswa ngabantu abakhathele imidlala kade beyidlala, bese befuna ukuzoxoxela ibandla ukuthi balinyazwe kangakanani, kanti kade bedlala bethokoza. Badlala bethokoza. Bathi umuntu uma ebona ukuthi akusadlaleki ngendlela ebethanda ukuthi kudlalwe ngayo, bese ethi ngizobhala ilist, ngizobhala ilist, ngizobhala ilist, ngizothatha izindaba ezisemfihlakalweni ngiyilethe ekubonakaleni. Usixoxelelani indaba ekade kumnandi uhleli kuyo? Uma sekubuhlungu kuyo bese ufuna ukuzoyixoxela thina. Omunye umoya esowuchitha kulonyaka, ngonyaka esibuya kuwo, ibandla likaJesu lingcolisekile, ene bekufuna nathi siphakamise izandla siphenduke, ngoba ezinye izinto ezingcolisa ibandla ziphushwa yilo ibandla. I'm going to say it one more time you're going to hear what I'm saying. Ngithi ezinye izinto ezingcolisa ibandla ziphushwa yilo qedela ibandla. Ivido engcolisa ibandla iforwardwa yibo abebandla beforwardela abanye bebandla. Uyabona nje mangingavuka le attitude evuke kule video ya last week, we are going somewhere as the church, ngoba yonke into enga entertainwa ibandla iyashabalala. Ayikho into yasebandleni eshayi individually. Into mayishaya umbuyazi ayishayi isiqu sakhe, ishaya isithunzi sebandla. Uma sihlekisa ngayo akuhlekiswa ngombuyazi, kuhlekiswa ngebandla. Sivula amehlo Nkosi. Angilazi ibhola. Dlokova angilazi ibhola, ngisuye nomlandeli webhola, ngifavor kwaqembu, ngi-right, ngisindisa impela nje. Kodwa ngiyalibuka ibhola uma kuyi-World Cup. Ngoba i-World Cup isuke ingithinta nami engingafavor ukuthi yizwe lami leli lapha. Kule World Cup yokugcina ekugcineni kwakudlala iMexico. Was it Mexico lapha ekunona kumfana lona bathi u ubani lo mfana uMessi udlala la liphi iqembu uMessi? IArgentina. Ifinal kwakuyiArgentina nani? NeGermany. NeGermany. Ngesikhathi ke kudlalwa ifinal ngangibukile. Ngamangala mina ukubona abantu abawu8 bemaka indoda eyodwa. Awukho umdlalo wababuhlungu kuMessi njengomdlalo wefinal yeWorld Cup esibuya kuyo. Wayeneda ngalibamba ibhola, bonke abantu bayeka into abayenzayo baye kuMessi. Ngaze ngabuza ngathi mina lo mfana unani elandelwa kangaka? Wathi okhulumayo wathi wuye oyi-striker, wuye oyingozi ye-Argentina. Manje ifocus yezitha seyibayeke bonke abantu abasegroundini, igade lo muntu oyingozi ye-Argentina. Uma ngabe kuvuka umuntu ophathisa imessage yesikhathi, ubumnyama nesihogo kuba ngathi bayekile abanye abantu, kulandela umuntu oyedwa. Hayi ngoba kulandelwa yena, kulandelwa ingozi ayiyo embusweni wobumnyama. And unfortunately ibandla lilele uma kushaywa uMessi wethu. Yithi esitshelana sodwa ukuthi washaywa uMessi wethu, kanti makushaya uMessi wethu akushaywa yena, kushaywa thina. Kulabantu abakulentaba kwangathi bengingavuka uhlobo lwabantu abathe egroupini yabantu abakhuluma ngomfazi womfundisi angizukutholakala kulonyaka, elistini yabantu abakhuluma ngokuhluleka kamfundisi angizukutholakala kulonyaka, ngoba awukwazi ukuhamba intaba uphinde uhambe ikomidi ebulala into esiyithandazele entabeni. Webazalwane, uma ngaba ningikholwa ngicela uyobhekisisa kahle ebandleni lakini ukuthi mzukwana kukhulela usimangele kwenzakalani. Kunomuntu othi uma ekhulelwe ebandleni ningazi nokuthi wakhulelwa usateta wathola umfana, hayi ngoba engazange akhulelwe, ingenxa yendawo ami kuyo. Kodwa kunomuntu okhulelwa last week, indaba yakhe igcwala umsebe wonke, kanti manje ama results alomuntu asedunyiswe yini? Adunyiswe yindawo ami kuyo. Kusebusuku, isikhathi asivumi. Ukuba isikhathi besingivumela, intombi zami, bengizonicela ukuthi manilingwa anowacabanga amadoda anithembe ngepulpit. Isikhathi asingivumeli. Bengizonicela ukuthi mawulingwa womkhumbula umuntu okuthembe ngepulpit, ngoba njengoba nimila khona abanganifuni ebandleni leli enicula kulo ibandla, khona bathi lento singayenza kangcono. Number 2, igama leni enibizwa ngalo kuthiwa abantu bakamfundisi, abantu bakhe. Khona umuntu othi mayekhulelwe ebandleni kube nabantu abacelebrateayo ebandleni abathi ngifuna ukufika early Sunday, ngifuna ukuyombona umfundisi ukuthi unjani, kukhulelwa isithenjwa sakhe. Ngifuna nje ukuyombona ebusweni ukuthi unjani kukhulelwe isithenjwa sakhe. Bakhohlwa ukuthi njengoba le ntombazane ilibamba ichorus ilinqaka iyenza umonakalo embusweni wesitha. Isitha siyazi ukuthi makungashayeka lo kunabantu abazoshayeka. Simanga ngikhulume mntama ngoba ukhona. Lalelani bafowethu, ningacabangi ukuthi njengoba simile simi ngoba kuyameka. Sometimes awumi ngoba kuyameka. Uyaye uthi uma ucabanga abantu ababheke kuwe uthi noma kungasameki ngenxa yabantu ababheke kimi angisale sengima, ngoba khona abantu abathi mabewa kuvuleka ilungelo lokuwa nakubantu akade bengalingiwe, bathi makuhluleke obani kusho ukuthi lento ayikhona kahle. Ngicela uyekele ukuyithatha kancane kuleli abandla kulo kunabantu abakhona ngoba kusasekhona wena. Yes. Niyangizwa ntombi zami? Mawuyintombi una 37 38 39 40 42 43 kulokhu kungashadeki ningenze njani? Khona into efuna uyihambe, uyihambe ube hurt, ube disappointed, ulimale, uphole, bese uyokhuluma noNkulunkulu egunjini, uthi kuye Nkulunkulu, ngithi angizothi kuwena uma ngabe ukuhlala kwami kukwenza ukuthi udle udumo, dlana Nkosi, dlana Jehova, dlana, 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 dlana Nkosi, dlana. Uma ngabe ukuhlala kwami ngalendlela engihleli ngayo kukwenza ukuthi wena udunyiswe, dunyiswa Jesu. Uma ngabe ukuhlala kwami ngendlela engihleli ngayo kwenza ukuthi kube nabantu abakulandelayo, angihlale Nkosi. Ngoba esinye isimo esikhalisa wena kunabantu esibaphilisayo ngesikhathi ungaphakathi kwaso. O Nkosi, njengoba ngihleli nje uyadla kanti, dlana Jehova, dlana Jehova. Kunabantu abathi uma ngabe osisi bani besayibambile, sinasiphi isizathu sokuyekehla? Ebekufuna ukuthi usisi banakalingwa angalalela imizwa yakhe yangaleso sikhathi, kodwa acabange ifu lofakazi elimile ngenxa yokuthi kume yena. Mhlawumbe angikhulumi kahle, mhlawumbe ngiyinikeza icredit enkulu, but there's one thing that I believe: wonke umuntu oshumayelayo khona abantu ayi-role model kubo, wonke umuntu osekuleadership ethile khona abantu abathi mangingakhula ngize ngibe ngangobaba uZwane, khona abantu abathi mangingama njengodlokovu. Okusho ukuthi udlokovu makalingwa akangacabangi ipressure yakhe yangaleso sikhathi, akacabanga ukuthi bangakanani abazoyeka uma kuyekela yena. Inkinga yebandla, uma sifikela isikhathi sokulingwa asibacabanga abasemva kwethu, kanti kunamehlo abheke wena. Ngiyanicela intombi zami, ngesikhathi ulingwa sicabange nje kancane, ucanga kodwa Nkosi yami umfundisi, njengoba ngikhumula nje la, ingabe umfundisi ngabe njengoba ngikhumula umfundisi ongithembile, anazi nokuthi sinikhava kangakanani. Khona ababhizi baqoqa iy'ndaba zenu, bathi ngimbonile edolobheni eme nomfana, nivikelwe yithi. Kube khona bathi lona kafanele baba uvikelwe yithi. That is why mzukwana ulimala kuza laba kade belokhu bengitshela izinto zakho, bezongibona ukuthi sasikutshelile nje ngalomuntu wakho, ngoba ibandla ligude ekuboneni izono zabantu kodwa liphuwa ekuthandazeni abantu uNkulunkulu abamise phakathi kwethu. That is why I say akekho umzalwane onelungelo lokuphawula ngokubanda kwami ngesonto uma engazange awuthathe u10 minutes ngomgqibelo ukuthi kusasa siye endlini yakho Nkosi, nange sazoma phambi kwethu mgcobe kahle hle lesivuvu somlilo sesishingishane ocabanga ukuthi ngizoba yiso ngesonto ungangithandazelanga, sibuyaphi? Sibuyaphi? Ngoba nami ngifanela nawe, ngishada umuntu njengawe, ngiyindoda njengendoda yakho, Ngiyanyanya, ngiyacanuka, ngiyathukuthela. Mhlamba sinitshelanga siyanyanya thina. Mhlamba sinitshelanga siyanyanya thina. Siyakhubeka thina. Ikisuke. Oh malinga kini ngabatshela abazalwane ukuthi isuka impi endleleni esontweni, isuka impi endleleni eya esontweni, isuka impi umuntu engaphumi emnyango elokhu ephafa egqoke engaqedi, isuka impi endleleni eya khona esontweni. Iyaphi indlela? Hayibo entabeni iyaphi indlela? Impi yona decide ukwenza njani impi? Ngifaka ukholo ngilengisa isiphambano ngiyodlisa isidlo senkosi, isukile impi. Hamba nabantu abangamhloniphi uNkulunkulu, hamba nabantu abangenandaba naNkulunkulu. Angazi anivuki ngani, ngabe siyokhonza inkosi, nihleli niyapheka nipheka into engapheli. Kusho umpriest yoshumayela. Sukile impi. Uthi mawufika emnyango wasesontweni ubona ukuthi umuntu akakuphenduli, uthi kuye layela lapha, pause, asingene. Pause, asingene. Lento soyilungisa masiphuma la, pause, asingene. Lento soyilungisa masiphuma la, pause, asingene. Awu kanti singenaphi dlokofu? Singena entabeni kaJehova. Ayikho impi esangena nayo esathi masiphuma saphuma nayo, ngoba lesikhathi kuhlatshelelwa uyaqala uMoya oNgcwele uyakusebenza. Singene no pause, kodwa masiphuma indaba yethu seyilungisiwe. Niyadinga ukusithwala ngemthandazo. Yasuka impi. Kwesinye isikhathi ingasuki ngalo ushade naye, isuke ngalabo bazele. Suka impi. Suka impi. Yenze njani impi? Ulele uyitshela ukuthi bonke abantu bala. Khona umuntu ongekho la. Ozofika ekuseni enuka utshwala phu. Ephuma endlini yomfundisi oyoshumayela ibandla elingamthandazeli. Thi uyashumayela abantwana bakhe bayadakwa. Kambe ungayibhalansa kanjani indaba yabantwana bakho ngapha ugade nabantwana babantu? Ngoba kufuna laba wena ogada abantwana babo bathatha imithandazo bayibhekise kubantwana bakho. Sake sahamba kwami ngomgqibelo Dlokofu, mangisekhaya ngama weekend ngiyawakhokha ama areas. I'm one of the men ohlezi kwi happy healthy family. Angirisk ngefamily ngenxa yesonto. Yes, angirisk. Uma ngabe ngithatha isikhathi sikankosikazi wami ngigijimela into yenkosi, ngiyabuya ngizo recover. Ngizo recover isikhathi ngoba ngifuna ukuhlala nenkosikazi ehappy ezoya ezulwini. Ngoba ngifuna umkama ezulwini. Funa ngifuna umkama aphendule isiduli sika Sawuthi. Sengiphendula umhlaba wonke ngihluleke ukuhambisa inkosikazi yami ezulwini. Ngabuya ngizokhokha ama areas. Ngelinye ilanga ngisekhaya ngikhokha lama areas, ngiyabathatha siyahamba siye eGoli. Usuku oluhle kanjani. Singena la, singena la, singena la, singe siphelele siwumndeni siwu11 kwami. Siphelele siwumndeni. Uma sibuya nje inkonzo eGoli sibuya sesirelaxa, ngise study ngilungiselele intshumayelo yangakusasa, ngizwe unkosikazi ememeza ekhishini. Uma ngigijima ngifike ekhishini, some of the boys esihlala nabo, omunye wabo unuka insangu phu. Ubeyibhema la ngaphandle. Ngikhuluma ngomuntu ona 16 years ohleli kwifamily lapho ethola khona yonke into ayifunayo. Yes, kwafuna ngimbambe, ngimhlanganise nodonga, ngimnyuse, ngimehlise kancane, ngimsondeze, ngimtshele ukuthi ngizokubulala, ngimfake idolo esiswini. Kuleyo process ngisenza njalo, athi uMoya oNgcwele ungakhohlwa uyashumayela njalo kusasa. Kwafuna ukuthi ngimdedele ngibuyele estadi ngiyolungisa intshumayelo yakusasa. Ngifike kusasa ngime phambi kwebandla, ngiphile saka, nginodaba olungaqedwanga. Awukuyibuze njengoba ukhubeka wonke malanga ukuthi ingabe thina sikhubeka kangaki. Kodwa every Sunday sime epulpit siphila saka, sime phambi kwabantu esingathokozile ngabo. Wena yakho i-commitment is very limited. Wafikelwa ngabantu nje umza wakho wasedandi wafika awukho ke wena enkonzweni ngesonto yoba ungasekho enkonzweni. Hawu Nkosi yami mfundisi sekufika umzalwane wasedandi lapho ungamangala ngisekho ungama wayemngcwabeni eRichards Bay ngomgqibelo ngesonto ngamathuba ukuthi ungaba khona mancane ngendlela emangalisayo ngoba ubusemngcwabeni. Buka mina ukuthi ngikuphi ngisentabeni ngo-12 o'clock ebusuku ngo-10 o'clock ngizobe ngise-Witbank angina excuse ngesonto ngiyoshumayela eNewcastle ayikho excuse. Wena nje wafikelwa umbiko ukuthi ingane isise clinic awusekho ke enkonzweni awusekho sekonakele ngo-10 inkonzo iparish eliqala inkonzo ngo-past 9 kungena imessage ngo-10 ebuya kumama elder othi ngiyaxolisa baba ngifikelwe ngabantu okusho ukuthi mfundisi phuma kulowo nkonzo u-attend indaba yami awuhloniphi nesikhathi sokuthi fanele uyibike nini into yakho and lo muntu obikayo umuntu ekuthenjwe yena ongayilethanga nento athenjwe ngazo. Uma kungathiwa abazali bami sinika i-treatment efana ne-treatment enisinika yona ngabe kade sanibulala ngabe kade sanibulala ukube kuthiwa sinika i-treatment efana ncamashi ne-treatment enisinika yona umuntu abuye azoreporta baba uMadlokofu ngibonga uJehova uJehova ungibusise ngepromotion ngiyambona uJehova engithathe ngibeka ngibonga imkhuleko emangalisayo makuphela inyanga koshuma akakhiphi lo thola ipromotion hey futhi ezweni bakwethu hey futhi ezweni bakwethu hey futhi emhlabeni umuntu afike kuleli viki afike ngemoto entsha abeke imoto entsha ngaphandle umuntu osukela inguzunguzu yemoto inguzunguzu yemoto yaka Chevrolet iTrailblazer ihamba ikhahlela amatshe ayibeke esontweni siphume ngaphandle ufata ayivule phambili angithi lapha kusesheshi athathe impepho ayishushuzele le moto angene ngaphakathi ayishushuzele uma kuphela inyanga uthola imessage evela kulowo mzalwane ukuthi ungamangali mangingaveli ke imalini ngisaxakwe installment sale moto ekade iyisibusiso ngeviki eliphelile iyisiqalekiso kuleli viki. Yeka nini amanzi eyathelwa ngawo, yeka nini impepho eyathelwa ngayo. Kanti kuthelwa into ezoba isitha salomsebenzi esibhekene nawo. Kwangathi kungashaya umthetho omusha manje. Yonke imoto ethengwe ngoWest Bank ake ingathandazelwa iziqedwe. Kwangathi ngingashaya umthetho omusha manje ukuthi yonke imoto ethengwe nge-car finance ake ingathandazelwa iziqede ngoba sazi noma iyisibusiso na noma iyisiqalekiso esizolimaza wona lo msebenzi. Eh? Umzalo nobeshisekela efika ngesikhathi enza zonke izinto ngeorder ilanga athenga ngalimoto kwaba ukulimala kwakhe. Ngayilibala impatho yakhe. Ntombazane ebishisekela mzukwane ithola umshado ukufa kwayo. Kufa kwayo. Abanye abafana kade beshisekela beshisekela besapota bemisa amatende sabanikeza amantombazana akhanyayo amhlophe sicabanga usiwanika amantombazana akholwayo kanti siwanika abantu abazowabulala. Namhlanje umfana into ongayitholi nje ndiki ndiki ebandleni akusekho kushisekela akusekho lutho uma inkonzo iphuma le nale ntombazana umuntu ongakhonzi nakahle umuntu ohlale emuncu nje umuntu ohlale egula nje kancane nisehleze emotweni le moto ayitholile yilona demon elisha elimenza ukuthi angakwazi ukukhonza inkosi kahle kuyashunyayelwa la indoda yakhe ihleli phambili uhlele emotweni ushaya umoya ushiswa yindlu athandaza kuyo wathola le moto namhlanje akakwazi ukuyibekezelela. Omakoti aba omakoti ababitha umuntu ohlale emuncu nje akwazi nimenzeni ama-asha ayamsmayilela akasimayi yonke iSunday uhlale njena ufika late uhamba early akafuni ukuhlangana nabantu umem nyanga eyodwa usimangele kushintsha igama umem Mawumbiza ngosimangele uyalimala awuhloniphanga iposition yakhe ngoba into ayisindiselwa imama lendi ayikhona dadewethu siyadlula emama lendi siye promise land. Sithandaza kusisi mfana beshisekela enikela. Athathe nanga umuntu obevele engathembekile ayobulala umfana wethu. Lamadoda kaNkuluNkulu nje obehlezi la angofakazi babafana esilahlekelwe yibo ngenxa yemishado. Umfana obekubiza ngobaba ashade nentombazane ekubiza ngomuntu. Ukuthi angiyi understand mina into yokuthi ungathatha imali engaka uyinika umuntu. Ngoba namhlanje kunzima. You are a spiritual leader kumuntu until you correct them. Isitha sobu spiritual father nobu spiritual son, isitha sompristi neparishioner ukukhuzwa. Athi umuntu lento eshiwo ufata ibiyinhle kodwa njengoba nguwuthisha omkhulu nje akuyona indlela umuntu angangi-addressa ngayo leyo phambi kwestaff sami ngendlela ogula ngayo. Sikhonza inkosi la, ubona ngathi kusesikoleni la. Sikhonza inkosi la, ubona ngathi kusesikoleni la uphethe khona la. Ngendlela ogula ngayo, akusikho esikoleni la, singabantwana bakaNkulunkulu, akekho sesikhundleni. Umuntu angaze umuntu angaze akhulume asibophe sonke, asibophe ngebhande linye. Umuntu abocabanga ukuthi thina abanye siphethe emsebenzini, uma esi-addressa funa si-address acabange ukuthi kunabantu abareporta kithi la. Uzoqala nini ukukholwa lo muntu Madlokovu? Uzoqala nini ukukholwa lo muntu esithi sikhonza inkosi siphakamisa izandla ebekhumbula ukuthi uphethe emsebenzini? Nkosi yami babuthwala, usho ukuthi usibukela phansi yini isikhundla sami so sika post level 5 sokuba uthisha omkhulu? Angisibukeli phansi, kodwa ngibona ngathi usebenzisa endaweni engeyona. Hayi, asingadidisani bazalwane, asingadidisani, ngoba nami angithi mangifike ngizothandaza esikoleni eassembly athi uthisha omkhulu, hawu nginakho sekufika ubishop, angidede, thatha bishop indawo sekungeyakho, unginika leyo sikhashana, aqhubeke nezintambo zakhe. Kanti yini wena mawufika endaweni kaNkuluNkulu ufuna ukuthatha indawo yabantu endaweni ekungeyona eyakho, nethi ngoba khona indawo ophethe kuyo? Ngiyancenga abangcwele, asikhonzeni uNkulunkulu sisentobekweni. Lethe iBhayibheli. Wathi mayebona ukuthi lento yokubulala uJakobe wajabulisile amaJuda, wathi hayi, angimbambe uPetro. Sengilinyazwa into eyodwa ke, uJakobe uyabulawa, Petro uyabanjwa. Uthi lo angizombulala manje, ufuna ukuyomthethisa icala emva kwephasika. Ngamanye amagama, ngokwelevel ayiyo kulento, ngifuna ukuthi into yakhe ngiyenze kwi higher dimension. Izimpi ozobhekana nazo ziya ngokuthi isitha usikhozisa ipain engakanani. Bazalwane, isikhathi sokuba on and off siphelile. UJanuary manje ungaze ulingeke uyothenga izitulo ezi extra ngendlela ekugcwele ngayo emasontweni. Ungaze ulingeke ubone phela ukuthi shuthi babeqinisile impela, unyaka wami lo. Hayi khona, uyiwo unyaka wami lo. Kugcwele, asinandawo yokubeka abantu, sigcwele abantu abanomoya wonyaka omusha. Emva kwephasika zonke lezitulo ezigcwele ziyobe zi-empty, abanikazi bazobe hambile, bayobuya ngonyaka ozayo. Abantu abadlala umdlalo wesonto ekugcineni kwey'nsuku zokugcina, isikhathi sokunyuka. Akuyona yonke into kulesikhathi ozoyilungisa ngemeeting. Kulesikhathi kufuneka abantu esithi sathi sisaba organizela imeeting, bathi mfundisi yeke imeeting, indaba yami nomzalwane sengiyilungisile. UJanuary bekuyisona sikhathi sokuthi ngabe siqondisa izinto zethu, singakhonzi sixokozela. Uzudale lakhe iqembu ebandleni ngoba kunabantu ongabadli, kodwa use-altare lesidlo every Sunday uyamukela. Loyo othi umi akaqaphele angawi. Cela ukuvala ngalamazwi. Lithi iBhayibheli umibandla lalomfundisi Petro liva Nkosi kuthi mfundisi ubanjiwe usekhulukuthu. Lithi iBhayibheli lebandla lathintana. Kodwa kulokhu lalingathintani ukuthi nizwile na. Lalithintana ukuthi umphathi wezimfihlakalo zethu uvalelwe ungekhathi. Kwakhishwa isimemezela sihlangane kwasibanibani. Siyothanda. Ngoba njengoba kuboshwe yena akuboshwanga yena. Kuboshwe intshumayelo zethu. Kuboshwe ugcobo lwethu. Uyabona bangcwele uma beningasithatha njengabapristi benu kukude la besizoya khona nani. Manje ingozi ukuthi abanye sihleli nabo kuma board abasifuni. Uthi ubishop engaka organize ukungithutha abasebhodini bebe organize ukungithutha. Engakacabanga ubishop ukungithutha kube khona abantu ababhala incwadi lapho ukuthi bishop lo muntu esihleli naye la sesizwile uyena awumhambise emaphophomo okungenani ngoba la sihleli naye khona. Ubishop ofanele angithuthe akacabangi nokungithutha akakhule ngokungithutha kunabantu engihleli nabo la ekuthi ekuthi mangithola incwadi ngiyimemezela ingabi surprise kubo ngoba lento yokuthuthwa kwami iorchestratewe yibo. And izimpi esiyibanga nabo asibanga izimpi zenyama, sibanga izimpi zikamoya. Sibanga amaqiniso engiwashumayelayo. Sibanga amanyala engimelene nawo. Uthi angeke siphathwe umuntu abaningi sabahambisa sitamhambisa naye. Nangabe maswati nje lawa kithi bonkosi but awu sitamkhipha kushisa lo sitamkhipha kushisa lo uyahamba lo. Parish ne parish liyaziwa ukuthi uma ngabe umfundisi eke waphambana nobaba ubani angeke alaste la, kodwa uma eke wathandwa ubaba ubani uyalasta la, ngoba ubaba ubani akuyona imvu, ubaba ubani i custodian of the church. Akashunyayezwa kuthi kushunyayelwa ebehlenyuka nezitsha, akanasitulo ahlala kuso, inkonzo yonke ubhizi uya-organizer. Yikho inyama kangaka ngoba alikho izwe limhlabile, ngoba kuthi kushunyayelwa ebe-organize inkonzo eyizayo, nale ayi-organizile akayihlaleli nayo. Kungcono na ukhalisa umuntu lesikhathi itruck ifika izosusa inceki kaNkuluNkulu, ibandla lonke likhala nethi ngoba kujabule wena, lezo inyembezi zebandla zehlela phezu kwakho. Singahle ingakushayi wena ngoba vele usuyinsimbi endala, kodwa izokwehlela phezu kwabantwana bakho. Ungayicanuli ingelosi ebekiwe phambi kwakho. Hey, nganikhulumela ngathi ningithengile bafundisi. Nganikhulumela ngathi ningithengile namhlanje. Khulumela ngathi ningithengile. Ukuthi ngizonicelela ukuthi lo nyaka usaqala ke kuhlalwe kahle nani. Ngeke sihlale singadingani. Yayidinga lenceke ebekwe phambi kwakho. Nale nceke iyalidinga lebandla. Kwathi uNkulunkulu angasiza nathi bama ministry esihle sithi ibandla lami, ibandla, ibandla lami, ibandla lami, ibandla lami. Kwangathi angasiza nathi obishop abangareport indawo ukuthi akulona ibandla lakho leli, mfazi womuntu lo. Noma uzokhuluma bala amagama akho. Abangcwele la bancengwa sebengenzi kona ubancenge. Siyancenga abathandekayo ukuthi sonke sifike ngesikhathi ngesonto elizayo. Siyacela kakhulu bathandekayo, siyacela kakhulu bangcwele, siyacela kakhulu bathandekayo. Ngeviki elizayo uphinde ubonge ukuthi sibonge kakhulu bangcwele imizamo yenu emihle kangaka. Mayeni bahle bathandeka, alikho ibandla elinjenganani emhlabeni. Mfazi womuntu, ngoba lithi iBhayibheli sisazoma phambi kaNkuluNkulu nangamagama esawakhuluma phambi kwabo. Ingabe siyoma sithini njengoba abanye sibatshelile sathi mawuphuma ngaphansi kwalogcobo kuphelile ngawe. Ngabe siyothini? Abanye behamba bephethe iqalekisa abayithathe kithi. Asithandaze. Lithi iBhayibheli ibandla lamkhulekela ngesineke. Kulapho umlayezo wami. Oh Jesu wami ongcwele. Asishonini? Ibandla lamkhulekela ngesine okusho ukuthi emthandazweni abantu abajahile abalungu ngena nemasangweni akhe ngokubonga nime nasemakhosini akhe ngendumiso abalunga abantu abathi befika nje emthandazweni but father you said in your word my god ngokuba wena uthe ezwini lakho uthe ezwini lakho baba igolide nesiliva lingelakho Jehova ngakho ke baba unamandla onke nayo imigodi engibhekene nayo ngibiza lelo golide nesiliva uthe ezwini lakho washaywa imivimbo ewu-39 leyo mvimbo washaya yona nayo ikhensa yami ngiyinika imivimbo yakho Umthandazo ufuna isineke. Abangenasineke emthandazweni bayaphuma bahambe. Bafike ngo-11 inkonzo uma isi on bezo enjoy inkonzo abangayazi yakhiwe kanjani. Thandazo ufuna isineke, ufuna abantu ababekezelayo. Yafundisa indoda kaNkulunkulu bambuya zingangikhona. Uthi kunesikhathi ofika kuso uthi uma ufika kuso ungabe kusakhawunta ubuningi bamagama owashoyo bese count ipunch yamagama owashoyo ngoba khona lapha ekuqaleni la kuthiwa la kuthiwa khona thandaza ulokhu usho usho, usho kamnandi kuzwakala hayi cha hayi cha lokhu uthi ubani onjenga nawe ubani ongafaniswa nawe ubani ongalinganiswa nawe ubani onjengawe ubani ofana nawe kuzwakala ukuthi uyathandaza lo muntu ekuseni liphumile ilanga kusempondo zankomo kusantwela yes lapho kusakhuluma ubuningi bani bamagama kodwa khona isikhathi la izimo zima khona ngenhla ufike usho lengoma engiqale ngayo uthi wena ungibaba njalo mina ngingumntanakho kwenele ukuthi usho njalo uthi uma uthi ngingumntanakho zithi inyembezi uyilinde bese uthi ngiyakuthanda nkosi zithi inyembezi uyilini uze ukuthi hayi akusayi ngabugagu manje lento ayisasuke ezindebeni zomlomo seyisuke ekujuleni kwenhliziyo uthi baba bamba isandla sami kuthi uphinde uthi bamba isandla sami inkosi kuzwakala ukuthi lento ayivele emlonyeni ivele enhliziyweni Sambeni bangcwele noma ngathiwa nu4 kulungile asiyovusa insika yomthandazo ngendlela umthandazo osikasi ngayo sivakashelana emakhaya sikhulume ngazo zonke izinto ezikhona emhlabeni uma sihlukana athi umuntu hayi mzala sibonane hayi akubonwana hayi mzala akube kusasa akube kusasa sekwaphela ngisho inkonzo yethu yokuthi uma uvakashele umzalwane mayehamba bese kuthiwa ziphi ingane buyani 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 hey nina buyani useyahamba umama usibani bani buyani sizothandaza ukuze nezingane zala sithi mayidlala ngaphandle zaleni uthi ulalele uzoyicula izingoma sicula ingoma khelekeqe khelekeqe ah athi khelekeqe eh, asithandazeni babona amandla wonke urabashatha rabasika ubheke ngefastela uthi bambe ngakho ngisho abancane bala ikhaya inhlavu yalento seyibahlabile ngisho mina ekhaya lingenamali la umntwana ethi mayehamba khona euniversity anikezwe isikhwama sakudala aphathiswa amaveji anikezwe u300 rand wokugcina bese ethi umakhe ngoba usuyahamba mntanami awuguqela ke ngikuthandazele ngoba yona nto engiyithembe kakhulu usaya lapho ngoye ukuze ungadakwa utshwala uphuza amabhiya ukuthi uhamba uthandazele kuthi makufika isikhathi sokunyuka kuthiwa freshers party umntanakhe abe isithithibadla ngani nganitshela entabeni ephelile ukuthi abantwana bethu sobakhulekela imikhuleke isikhuleka kanjani uthe saphuma baba kwakungamele ahlakaniphe kukho akabe isithithibahle Ezincwadini akahlakaniphe ngoba iyathandazwa naleyo nto ethi khiya la Jehova, vala la Jehova, vula la Jehova, khiya la Jehova. Ngoba ingane yakho uma ungeke uyifundise ukuthandaza, izothi mayihlangana nezinkinga ifonele wena. Kanti kuzothi eres kukhona intombazane equlekile, kubizwa ingane yakuthiwa bizana uSimangele, uyazazi lezi zinto uSimangele. Athi mayengena athi ngegama likaJe. Ha, kumnandi ukuhamba nento yasekhaya. Sambeni bazalwane, siyovusa ama-altare. Sihlulwa ukuthandaza ngisho ema-restaurant, siphakamisa iy'ngulube esingazazi nokuthi zayihlatshwe nini, siyiphakamisele phezulu, siyachafuza. Kanti abantwana bakaNkulunkulu uma bengena e-restaurant, uma bezoqala bedla, baqale babambane ngezandla, kuze kuthuka intombazane ebasevayo ukuthi luphi uhlobo lolu.